lokuthi lishiwo mhla umuntu elele phansi uma lingashiwongo leli culo mhla ulele phansi uthi ushembe indlela uyibo ngoba utshelwanga ukuthi ungumhambi wakhona umfundisi uMadlala lePhakameni mhlawumbe bakhona bamaziyo uthi ngelinye ilanga bese wahamba emhlabeni ngo-2006 loba sekuthi ngabo 2007-8 usethome umuntu ubone ubaba umfundisi Madlala awubaba Madlala kasi ngajabula ukubona wahamba kahle ngahamba kahle ngangile nasemngcwabeni wakhe ngoba ingane yasekhaya egane khona wabiwa baleka lo muntu wegane ekhaya sithi uMadlala umlingani uma ngahamba kahle kodwa endleleni ngabona abantu abaningi abakade bahamba emhlabeni belele usizi phansi engiba uthi Madlala abaziyo nangabazi hayibo ngoba nade nahamba nina nihlaleleni la bathi thina umfundisi asiculelwa ngecule lithi ngingumhambi umuntu engaculelwanga leli culo ushembani athi lo culo lomuntu mehambile emhlabeni uhamba usuhlala phansi uhlale phansi uzulale ukhathele ukuhlala ngoba awukho umkelene ezindlebeni usho njalo uthi ngingumhambi uthi kubaba khona isikhathi esizayo la kuzoba nzima emhlabeni namhlanje kuthiwa nesimo seCovid bekuthiwa abantu ababe u50 kuthiwa rate ababe u15 shuthi makuthiwa ababe u15 abathi akusekho Nazaretha la usuwedwa nje umndeni wakho ingane zakho nje kuphelile kusekho umuntu mina njenginomndeni ongekona amaNazaretha kushuthi akekho yonculela lelo culo shuthi wonke umuntu ufuneka ayibuza ukuthi mina kuyena kocula la leli culo athi ushembe lo mgogodla wendlela yethu ngoba sesiyabona manje ukuthi ushembe konke ayikushilo kunjengoba nje kwenza konke uthi ubhombela wakhuluma ngebridge laseMozambique angithi kuthiwa liphelile manje kuthiwa leli bridge njengoba liphele lento eyenzeka nje ushembe uyikhulumile ngayibhombela wathi ke uhamba kambe kube khona ibridge eliyokwakhiwa eliyowelela ezweni laseMozambique mhlala phela lelo bridge ngoba nje njengoba kunjena khona umfundisi obekhuluma ngaleyo nto la ikhona le mafonini uthi konke nje lokwenzeka la kwakuvele kushiwo wathi ushembe khona impela enkulu eyoba khona eyolayinwa umuntu oyintombi emhlabeni ngakho njalo ukubaluleka kwentombi la ubingane zingakuboni nalobo mntombi uthi kusho ukuthini kodwa phambi kaNkulunkulu izintombi ziyinto enkulu bantwana basezweni ngoba ngisho intombi ngisho inkosi yesizwe uthi ushemba iyona inkosi umintombi ingekho kuleso sizwe ngisho ekhaya egcikini uma intombi ingekho ngisho kuthiwa bekwehlisa isibusiso abanikazi bomuzi behlisa isibusiso siphenduka isiqalekiso ngoba umuntu oyintombi akekho ekhaya ngawo ngoba umuntu oyintombi uphethe into enkulu kodwa manje phela yebo izingane zazi zihamba senza ukuthanda kwazo alahleka uNkulunkulu kuzo kodwa kona izingane ziphethe into enkulu ushemba akhuluma ngayo bantwana besizwe konke kwenzeka lawo namhlanje ushembe wayekhulumile ngakho kunjengoba nje ishilo ngingumhambi namhlanje ubani ozokuculela kaGumbi umndeni wakaGumbi nqwabi impela kodwa uwona amaNazaretha ngingumhambi lo futhi lawazi ngeke uzuculwe kodwa kobongwa namaqhawe laphiwe inqini ngoba iculo lakaGumbi lelokuyilona abaculayo kodwa shembe nakuba kunjalo uzosikhombela amen masila ke bantwana basezulwini funa siceleni ukuthi shembe noma ngabe sakwenzeka konke shembe azasikhumbule bantwana basezulwini ngoba kuyasho ukuthiwa insuku ezintathu zophenduka iminyaka utshontshwa phezulu kwegazi kuliwe kuthiwa kosinda umuzi weNazaretha kuphela amhlophe nje manje amen ngithi amanye amhlophe aseyena angikwazi namanje qwalile kanjena umcako kodwa uchip ondloku ngenhlobo lesimanga kodwa futhi awuthengeki kodwa kwashiwa wathi ubhombela
kothi mase kuphelele lo bridge kobe sekuyaliwa kakhulu kobe sekunezitha zobuNazaretha zobe zikhona wonke umuntu azabe namatshe amhlophe egcekeni acakile uthi umfundisi waseNigeria wathelele wabona kuliwa kakhulu abamnyama nabamhlophe kodwa abasinda abaseyintabeni khomba ukuthi sothi masibalekela othandweni bese siyasinda ngoba amatshe amhlophe akhona Amen. ngelinye ilanga uthi ithi inyanga yezulu wathi ubaba iMnazaretha yibe 7 kusho uGombe angithi ithi inyanga yezulu mina ngithi mncane leyo Mnazaretha ayibe yishumi ngoba iyesabeka leyo mini umuntu wabuka manje iyo le mini la sophutho khona iMnazaretha mingaki ngiyakho umthungi mayifikile nje esihlanweni kodwa ngumthungi futhi lamagama ngiyawazi ukuthi wathiwa yibe yishumi ngazi ukuthi yini baba ngizothi ngingawuthungi futhi mase ngiwuthungile kusho indaba inemali makwafika umuntu omlingana ngiyamnika hayi ngizobe ngibone uma nje zikutaphiwe izitolo sisazowuthola nje ukalika uphi ngoba kwakuvele kushiwo kwathiwa bothi sebeyifuna iMnazaretha indongo iyobe ngasekho sisazoyithola nje manje ikane eThekwini kunikizwe nako ngulu ngabafuna iMnazaretha inqoba ngabakala angisawazi indongo ngizoyithatha neyami ngathi inkosi kufuna mke ngithunge nowami awukho kuze ngingabikho ngisho balekile wasezidlweni ngawudayisa sewumpintsha wawukhokhela kahle kabi umuntu engamdayisa la wona kufanele ngabe ngavele ngathenga indongo ngawuthunga ngayidla imali ngizobe ngibone namhlanje sizoshawa wathi uShembe kofika umuntu odla ijiki akudabule ngempama wathi uMnazaretha yokhipha umkhono ngathi somunye kuya lapho manje ukhipha umkhono uzugcina ususele nesifuba namhlanje ezifubeni wakuthi hayi ukuthi kwakuthiwa kube uMnazaretha wendoda odlidlwa kanje esifubeni uMnazaretha angithi uMnazaretha wendoda udlidlwa kakhulu esifubeni kwakuthiwa wonke umuntu ethi uShembe wenzela ukuthi uma sebefika bekhumula uzusale nesifuba ngoba vele bazokhipha umkhono bawukhipha umzimba usale isifuba kosinda umuntu oyobebeka into emhlophe kanje lapha entabeni intwana ngasezulu izinto lezi uShembe ayikhulumile okuningi ngiyakwazi ngoba ngihlalile kakhulu ephakameni emnganeni bami sengiyabona manje nami sengiyabona la ngisala khona nangu umuntu esithunga la ngizwe ekhaya ngisho ukuthi imibili iMnazaretha nayo njengami ayilona leli shumi okwathi umuntu eminyaka beneMnazaretha eyishumi nangaphezulu namhlanje ke sekukhona le ndwangu leyathe athi uShembe khona isikhathi sizayo sendwangu enhle ebizayo kodwa kube kuyindwangu yasesihogweni angithi manje nginayo nawo njoba ngibala ngithi mithathu ngibala leyo ndwangu ukuthi yasesihogweni kodwa le sithe sisenhlanhleni ngo2016 uthi umkhokheli uthelele kufika uShembe kuye uthi luthunyeza umkhokheli imngaki iMnazaretha yakho iphelele nje uthi baba isize yeqa ngisho eshumini awuyikhiphe ngibona uthi ngayilanda yonke ifuca iMnazaretha wayibeka la phansi uthi wayikhetha yonke iMnazaretha wayikhetha yonke nale ukalika kwathi iMnazaretha yomuntu wesifazane amataki lawa awabe u7 abe u7 amNazaretha siyithungayo sishaya utiti inte uMnazaretha uzofica wenza nje angazi makuseyona into kaShembe ngoba lokho uthi imini oyithungayo impela athi umuntu mkhokheli ngifuna ungenzela utiti ngilwenze ngoba ngifuna imali kodwa ngiyalwazi ukuthi li wrong wathi iMnazaretha ibe no line abawu7 la babe u7 ezansi kube kuphela owenkosazane bawu5 okamvangeli bathathu phelile nokamfundisi nokandabezitha u3 akweqi seseqise hayi sishayo 30 angazi msasibathatha kodwa futhi manje uthi umkhokheli wayikhipha ke yonke imfuca yeMnazaretha uShembe wayikhetha wathi yakho liyasesifokweni leyamili yombili Awu. Yazasala zonke lezi ndwangu asala wonke lamataki engazami sasiwathatha ngoba futhi ngempela muhle sewunamataki amaningi ngithi ingoba vele enhle phambi kaNkulunkulu isukile inhle uNkulunkulu
inhle emehlweni ethu phambi kaNkulunkulu yiphi. Amen. Oyibona intombi makeupile isigqoka ibhluke elithi thaka lelo mawulidonsa ngathi elastic. Kuhle ingane seyigqokile isisimo sayo amahips sayo hayi isikhoko. Hayi isikhoko esilapha. Ngivulela baba. Osifazana akagqoka wendoda nowendoda akagqoka wesilisa. Ngoba bonke abenza lokho bayisiningisa phambi kaNkulunkulu. Ngithi kusho iBhayibheli. Kodwa uyubona intombi mase igqokile. Uthi kuhle kanjani? Seyishaya ibhluke. Nkosazana ngezansi. Makamshomelwa lapho phambili. Ingane zakhe ziqhoka amabhluke lapha ethempelini, esasose ethempelini. Kodwa uyathandaza ngo4 uyathandaza nomnini uyathandaza. Akhohle isikhathi somthandazo umfana wakhe wamtshela ukuthi ma uthandaza. Uthi beselele ebusuku usiyambona indoda yaqhamuka uthingo lenkosazana ushende kanti uthwele imithwalo. Uthwele azongena athi ha umntanami. Kanti umemeza kangaka nje lekhaya ugqoka amabhluke. Uthi avela ngaleso sikhathi anekwa wonke amabhluke kulayini amantombazana akhe. Batha uthina koshemba sisishiye sisenzile. Uthi wahamba naye ushembe ibusiso. Kodwa ibusiso zakho lezo beyiqela. Kodwa ngeke ngiyishiye la ekhaya ngoba la ekhaya kuqokwa izingane zamantombazana ziqoka amabhluke. Yayithola usenkosela isaqhubeka thola belugulu. Ikhompyutha. Deuteronomy 22:5. Umfazi mangagqoka kwendoda. Nendoda mayengagqoka komfazi. Ifunda njengoba ibhale. Owabonke abenza lokho bayisinenge sokujova uThixo wakho. Amen. Bengifuna lapha nje. Angithi nayo izindaba. Umfazi akangagqoka kwendoda. Nendoda engagqoka komfazi. Ngoba benza lokho bayisilingo phambi kaNkulunkulu. Abesethu shembe einganeni zethu. Ungaganwa ngaphandle. Ungaganwa umuntu ongalazisa. Ngoba uzokuhlubula. Angithi usho ndaba. Amen. Yani ingane zethu ziyabashela begqoka amabhluku. Amshele egqoka ibhluku, amshele edlijiki, afuna ukushada naye, ngeke aliyeke ijiki sela ekhaya. Iza wamthanda vele egqoka ibhluku. Wamthanda vele elidle lijiki. Ekubeni kuthiwa uthi ushembe mase sihambile, asithandazele ukuthi phakathi kwemizi lize lingacishi leli lami. Azocisha nje manje. Nanginengane ehlala ePitoli. Yomfana wembili. Yasebenza. Angiyazi yenzani khona. Kodwa ngazi kahle ukuthi ngeke ubihleli yodwa isiyayishadisa. Nomuntu ehleli naye uyisibusiso phambi kaNkulunkulu. Uyisibusise edlozini. Uthini ugumbi la ekho. Ngeke ngimtshalela ukuthi angikhulumi lutho, angikhulumi into yini. La ukhona uyihlesa uyajabula ngawe wemntanami. Ushembeni uyajabula ngawe. Athi hawu ma, ngithi hayi benguza. Ngenza ukususa icala kumina wesizwe. Ukuthi noma ngabagijimela lamantombazana agqoka ibhluku. Kodwa hamba nokufa abantu aba. Yelinye ilanga uthi umfana wabe nomngani wakhe ebuhleni. Shothi abayinakile lento yokuthi athi ushembe ungadlali ngenkosazana. Angithi ushembe usho njalo mbi. Amen. Intombi akudlalwa ngawo leli bandla. Intombi nje into okusineka le. Awuyiqhaphaza intombi usuyishiye. Uyishiye lapha. Ngoba emhlabeni wonke umuntu ogana kuthiwa akaganwe intombi. Ukuzazala inkosana ngithi. Amen. Umthetho usho njalo. Mina angazi nkosami yami inkonzo mina ibabhlungu. Mhlambe iyabhora. Angazi. Ngidalwe kanjalo nje ayimnandi. Wonke umuntu oganwa amakuthiwa uyagana umuntu emhlabeni kufanele aganwe intombi. Ukuzazala inkosana. Ungena nansuku ehlaza ekhaya sizwe. Bese kuthi abaseyihogweni bese bengene ezweni. Ushembe washo njalo inyanga yezulu. Yathi uma ngabe phakathi kwekhaya kushada intombi ishada nenansuku ehlaza. Kuthiwa ngisho abasesihogweni bayakhishwa. Ngoba kufika ubungcwele ekhaya. Noma iphuma futhi intombi yakogani ihamba nenansuku ehlaza. Ihamba nesikhulu isibusiso. Abe bese ihogweni ushembe yabakhipha. Kanjalo nasethempelini intombi isuke ishiye esikhulu isibusiso mayihamba nomntombi bayo.
nefika eganayo ifika nobungcwele obukhulu ifika nesibusiso anginandaba ke mina ukuthi izingane zethu ziyabathanda omaka aphelele uyeza umuntu uthi uaphelele usamisaphi ngoba usezweni ucedile lokho bese ezweni aphelele ngeke asazala nje noma ngabe usumthandile kodwa awuzomthatha wesibili oyintombi akithi Amen. uzomthatha uthanda ungathanda akunandaba ukuthi mina anifuni ukwenza intando kaNkulunkulu uzomthatha wesibili uzokuzalela inkosana ngoba inkosana ayikho emntwini ongeyona intombi akuyona imfundiso kaShembele ngithi imfundiso nje yakaZulu uthi umuntu uyaqala abafana babili babangani umfana uthi bayenza lento yokuthandana namakhosazana ethempelini bawacekela phansi bethanda beshiya belala beshiya bewozona izingane uthi kuhamba kwashona umngani wakhe lo bebenza naye uthi kuhamba insuku uthi ngeyilanga kwamfica wamphupha ehlele langene esaba mnyama uthi isisu sesisingaka umngani wamhlelela uthi ngiboshwa uShembela uthi ayichoboza zonke izimbali phakathi komuntu osedlini ngoba uma uyintombi uyimbali uShembe uhloba ngawo uNkulunkulu uhloba ngawo inkosi yesizwe ihloba ngawo ngisho abazali bakho bahloba ngawe egcikeni Thixo la 1
kakhulu lelo vesi lokuthi ishembe iy'thelo zokulunga abanazo kuwe bayiphiwe nguwe nami shembe uzongiphe amen. Uma ngelinye ilanga ushembe umqalo wendlela thiwa wayehleli nje lithi izwi kuyena Mashembe ngoba ushembe webizwa kanjalo. Khona iy'thombe amafoto la ubabilanga efake khona umshuqulo wenza umfuziselo ukuthi umakhosi lithi izwi kuyena Mashembe mangabe niye niqaphele kubaba noma ngabe umuntu wesilisa awuqothi la esontweni angithi babe Amen. mina wamisa amadoda ngoba naso umfuziselo ukuthi somakhosi nendoda eyiwumakhosi noshembe wayewumakhosi lithi izwi kuyena Mashembe phuma la ugudla ulwandle ubheke ngasenyakatho ngoba khona into ozoyithola esihlabathini uzoyithola indawo la baqhiba khona isabatha kuze kuthiwa umqhibelo uthi ushembe ngolinika ba ngoba izwi lalikhuluma naye thiwa bakhona bayolithanda abantwana babantu yeka namhlanje ngoba kuthi ushembe ngesikhathi efika uBhombela waye inkonzweni zamaweseli namaluthela lezi ezazikhona acule lamaculo athi wahazula ngenxa kodwa ngalelo langa kwathiwa kuyena suzoyeka ke manje ukuya kulezi inkonzo hamba uqoqa abantu ubatshele ngesabatha wakubona lokuBhombela kuumqanza kusinda ukuthi ibapha abantu azobatshela ngesabatha ngoba emhlabeni kusontwa ngesonto naye uyakhona ngesonto sonke kwathiwa ayeka manje sewuzohamba usonto ngesabatha kodwa qala ugudla ulwandle uye ngasenyakatho wahamba ushembe waligudla ulwandle mhlambe wesuke ephakameni angimazwe emaphi waligudla ulwandle wathi mayefika endaweni eyisihlabathi solwandle ngaphandle olwandle wayithola indawo eyayiseyiqhekeka engathi kuzomela ikhowe labantu abadala abazamakhowe kwasekuthiwa ilona ke isabatha lelinani lalaqithwa khona limbe waseyayimba leyo into eyayiyisabatha nami engayazi ukuthi yayini kwasekuthiwa hamba kutshela abantu ngesabatha njengoba nibona isabatha linje namhlanje nibona amaNazaretha enje namhlanje kwasuka ngalelo langa lase liyagcinwa ke leli sabatha engathi ushembe ngasenza amaNazaretha siligcine ngendlela Amen. akuve kunzima iNazaretha lihlule ukugcina isikhathi ngolesihlanu engathi lonto into ongayiqaphela kakhulu siyadlala lapha esontweni ngamasabatha akethi siyayiphatha impako Amen. uthi omnye unkosikazi wathelele kwathiwa safika izalukwazi zakhe zathi thina ngesisakudla lokudla ngobudla nabantu abahlula ukucisha ngesikhathi ngolesihlanu baphatha ukudla bakupheke late kufanele sidle ngoba abangani bakho udla nabo thina sidle ukudla ongahlambuluka ngoba khona umuntu ocisha nango-8 nje hayi ukuthi uJehova uyabona oyijwayeza nje ngiyakhumbula ngelinye ilanga kufika unkosikazi kubaba inyanga yezulu zobika baba lihlushwa izulu njalo makuduma izulu liyangena ekhaya uthi ubaba lizoyelana ukungena izulu ngoba wena awucishi ulokhu utatazela uthi inkosi iyabona inkosi iyabona izulu liza kubokwala emlilweni mawuyinazare kwakusho ubaba oyijwayeza ngo past 5 uhlukene nje nendaba yomlilo phekile qedile lindiwe uyasebenza pheka amasi shiya ugobuzile uphuthu lwamasi udlule esayiti usuholile thenga u2 litha kwamasi lidliwa amasi Amen. ungaloku usho indaba kaNkosi iyabona inkosi iyabona ngoba lizongena izulu bantwana basezulu uthi inkosikazi bangani bami sengizoyeka ukudla nani ngoba nina zithe izalukwazi zami necisha late la esabatheni niphathe ukudla okungahlambulukile phekwe ngesabatha engathi ushamba ngasenza leli sabatha ngoba walilwela kangaka siligcine ngokuyiko bantwana basezulu Amen. senzo kuyikona ngaleso sikhathi ukhumbe sanda khamba emhlabeni uthi untandoma ngibona ubaba egqoka umNazaretha omhlophe futhi akazabe nawo omhlophe kangaka omhlophe kuze ube ngathi uyakhazimula ehamba nabantu abaningi engingabazi bodwa uthi sisaxakekile uthi ubaba uhamba nabantu angakahamba nabo abamaphi
uthi bese kuza kuyena uthi wambona uthi shithi u-anti oyintethelelo athi hayi mntakabhuthemba ningethuki siyabona senithukile noma ngcono thina saba kagumbi Mzumbe into esilethela nje sizodla ukudla nje kwesabatha uthi washo mawoba phakela lokudla bephekwe izolo kwaphela kona ebhodweni uthi lo anti thina emndenini wakagumbi sibonge ukufika kaBhuthemba Ntando sesikwazi ukuthi sizile ekhaya sizodla eMzumbe abawona amaNazaretha asingeni khona noma ngabe sifikile ngoba babasile ngesabatha imfihlo le esihleli nayo abantwana basezulwini yokuthi imindeni engekhoyo ikhona phakathi kwamakhaya ekufanele isabatha siliphathe ngendlela ngoba ushembekana akukho asinikeze kona okuronke sohluleka ngoba siphile ezweni kodwa ke ithi ingoma go sinika 75 nika asuyekeni ushuni ngoba vele sicule kamnandi ngohlobo lwesimanga ungathi bekhona ukhwaya master kodwa umyalezo uthi Nkosi nika indlebe ukuzwa izwi lakho siyibambe singayiyeki imiyalo yakho noma ngabe siyabamba kuyaphunyuka kodwa shembe size singayeki amen size singayeki ukuthi izolo uhlulekile ukucima ngesikhathi ngesonto ngoba lesihlanu zawo lwela ukuthi isikhathi asigcineke ngendlela ngoba ekugcineni imindeni izosishaya abantwana basizwe amen ngoba uthi ushembe ngo4 ngolesihlanu ihoko zonke suke icishwe noma inhlobo nje sikho abese ethi ushembe ambani emndenini yenu niyodla ke ngoba isabatha niphumulile namhlanje kodwa ngo4 ngolesisabatha sokuyaqala kuyabaswa ezulwini babuyele ehokweni uma befika emndenini yabo ngesabatha usuku lukaNkulunkulu kubasiwe ayithi iBhayibheli niye kubasa umlilo ezindlini zenu ngosuku lwesabatha ingakanani nje imlilo basiwe kuthiwa labantu abaphume ehokweni kuthiwa badle ilonda abakwazi ukungena emakhaya ngeke bakudle lokudla okuphekwe ngesabatha ikani stili kusashisa
bebevele besuke ehogweni khona ihogwe kuthiwa zihlukene ziningi ningabana kulabantu abathi khona usihogo kasikho ayikhona umfana wambona unina wayesesihogweni uyahamba yakoni kubabilanga ngikhule kusanikela ngo20 cent nenhlambuko futhi yayisa u20 cent uyakonikela kubaba ukhipha u20 cent baba ngizocela ukukhumbula uma kwami la ekhona shembe mase sihogweni uzumkhipha uthi ushembe ngosimosis umeselela umfana uyafika ubabilanga kuyena ushembe uthi asambe namhlanje mfana wami uyobona ngikhipha ima wakhe esihogweni wahamba wafika hamba wasibona isihogo walibona ilahle kuyavuthwa amadoda esihogweni sizosha nje ngakungezwe phela ukungezwe uzoba ngasishe esihogweni wambona unina walibona ilahle lifana nonina lapha uthi emehle esandleni sikaShembe kwakukhona into eyumucu weshaladi ngokubona kwamehla akhe umfana uthi wabe siyamemeza uShembe masibanibani lapho emlilweni masibanibani namhlanje iphuma kule ndawo ngoba umfana wakho ucelile umusa ngoba uShembe unomusa ngithi lase liyabambelela walibona leli lahle lifana nonina labambelela ulomucu weshaladi kwangeke la kuphuma umama yedwa kwakuzophuma nabana kwabo angithi umndeni mkhulu uthi kwakuzophuma umndeni nje la kulesi sihogo wathi umama yeyi wathi alikhe lizalele lingi lalelani la ingane yami leni ke la kuShembe waqashuka umucu weshaladi lowo muzi akakufanele ukuya kulowa muzi lowa muzi athi uShembe khazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga uma ekwazi ukuthi athi emndenini ngeke uphume esihogweni ngoba wena onikelile umucu weshaladi waqashuka umama uphindele esihogweni senje abantwana basezulwini noma sezikhona izinto ezibhlungu zenzeka engathi uShembe angavuma sibe nezinhliziyo ezehlela ngezansi ukuze sibone lowa muzi Amen. ngoba kulowa muzi umuntu onenhliziyo elikhulu akangeni iManazaretha mina nginengane yashona ngo2004 umfana kusho manje ngabe ina 29 years ngoba yashona ina 12 years ngonyaka ozayo ngabe ithi 30 ingane first born le ngafika ngayithola kakhulu umishona ingane eManazaretha sekudlula 2 weeks kufika unkosikazi uthi uThemba ngizoxolisa konke okwenzekile ngicela inthethe Shembe ngibona ngumama emini phela lo mama usakhona eManazaretha mina vele ukuthi angimbuze manje ukuthi ingane yami ngabe ingakanani angithi inhliziyo ayixoli manje ngizoya pho lapho lawo ngisho Ah
hayi mina ngedwa nina ni right madoda bese ngiyangithandazisa omunye umakhelwane kuthiwa yenaye lo mama sebekathathu lo befika kathi hayi bomana zalana ngilini namhlanje unyaka kabanga 17 mhlawumbe noma 16 umfana wama hamba emhlabeni sekuze wayekathathu umakhelwane ayibo mina ngazi umakhelwane into enjani shaka hayi Mangcobo ngiyabotha usayina lo Mangcobo engangimazi kukhona into engakwenza yona ini awushembe noma ngifuna ngithini manje nje ngoba sekukwesithathu nje mawungibuza lento uqonda ukuthini awungitsheli ngani into wangenza yona wena angazi manje ufuna ngithini izithelo ngikakhowa nje ngizocela inhliziyo noma ngabe lo mama ngwase ngize ngamtshela nomkhokheli wakhe la esonta khona ngoba manje uvela khale makufika umkhokheli athi yini ofuna ukisho kaGumbi usezwamiyala manje wathi uma uke waphinda kwesi4 waye kaGumbi ngifuna uMangcobo wavela kisenkosini ukubuzwe inkosi ukuthi yini le ofuna ukisho kaGumbi usenje uthi maNazaretha noma ngabe sefikile cela ushemba bese ngiphi inhliziyo amen khona kukhulu kunjalo khona nami ngizika kulomuzi shemba khuluma ngawo ngoba kuthiwa kulomuzi kuhlala abantu abangcwele bodwa kuhlala abantu abanenhliziyo eziculayo uma unenhliziyo engaculi ngeke uye lapho ushemba sithembisa kuleli izwe nje ushemba sithembisa kulona ngeke size siye uma inhliziyo zingavumi ukulalela ukwenza intando kaNkulunkulu Shemba ufuna umuntu oxola ngithi nami ngiyakufuna ukuxolelwa ngelinye ilanga amen ngicela nawe Shemba ngiphi inhliziyo izovuma ukuxola nakuba kubhlungu kunjalo ngoba noma lo nkosikazi siloke ongibingelela owafika kuna 2 weeks ingane ishonile wazothi Gumbi ngizocela into ethelele hayi yena angingcobo kodwa uyaphila ngithi Shemba lesibindi lo mama ungibuza impilo yami manje noma ngimbuza ngabe mhlambe mangase ngithi ngokuthi ingabe ingane yami ingakanani manje mhlambe ngathi ukuthi ngqi enhlizweni ngangimbuza ngithi hayi ngiyaphila bese ngishona phansi awushembe hey kwanzima ukuxola bo hey yanzima indaba ukuthi ukuxola kodwa ke nami ngiyacela ukuthi uShembe angiphi inhliziyo exolayo ngoba nami ngiyafisa emaphutheni enginawo ngoba nami ngikho ngcwela ngithi amen Shembe bese ngithethelela ngibathethelele umakhelwana bami ngoba uShembe ekukholweni ubeka umakhelwane thanda umakhelwane njengoba uyithanda wena kodwa umakhelwane hawe ma yenye into lo nto umakhelwane angimazi sikufanele umfanise nani ngoba umakhelwane makukubi abantu babuza kumakhelwane ngithi bekwenzekeni athini umakhelwane ngithini ake kubuzwe manje nje hawu mkaGumbi kodwa bekwenzekeni la kamakhelwane wakho ngizophendula ngithini hayi ngafelwa ingane mina wena ongazizela ingikeni phansi akithi manje ngoba inhliziyo injalo wewe madoda kude ezulwini ukude ezulwini kodwa uShemba akasiphi inhliziyo ngoba sithe siyakholwa akusiphi inhliziyo eyivumayo vuma wenhliziyo yami
unyazi bendlibeni yeniluzwe luthi nabulala ubaba ni angithi ngiyawazi lo nkulumo kodwa kufuthi uthengele ngilanga hayi sengimthethelela angithi befundisa mina nawe Amen. Mfundisa mina nawe ukuthi noma ngenzekani ovela uthethelele uthi shemulazo sengisho ukuthi bantwana basezulwini sendlelele njalo indlela kaNkulunkulu iyasinda kakhulu ifuna umuntu onenhliziyo ozovuma nomhlabelelo uthi vuma inhliziyo yami ushembe ngimlandele ngoba uma inhliziyo ikhuni ngeke uzolandele uma inhliziyo inamaqhina ngeke uzuyilandele lendlela kaShembe lapho kuthiwa khona uqole kunzima manje uzonze njani ngoba vele ingane ngoba ngathi vele ngisavuka manje ngeke ngisazokwenzani kodwa uma befika bethi manje ngoba sicela intethelelo kule ngivele ngithi hayi ngiyanithethelele ngicela ukuthi Shembe yazangiphi lawo magama ngithi nje ngiyanithethelela mbani noyithetha phambili indaba angihlaba futhi sengizonga noma ngisho njalo angazi hayi ngiyanithethela angazi ngoShembe ngothini noma ngoDonsi ukuqala angazi kodwa nje hey weShembe ayibo yanzima indaba kodwa kuthiwani kona akuthethelele Amen. ngiyacela nami uShembe azangiphi inhliziyo eyothethelela ngelinye ilanga nalento eyingifisa ukuthi angimbuze uMamzindle ukuthi ingane yami ngabe ingakanani engathi ngavela idlule kusuka namhlanje ngizocela leyo nhliziyo namhlanje phakathi komuzi wakho yabo ngabantwana basezulwini baningi omama inkonzo ayiqhubeke Nkosi usenzo Amen. ngiyalithanda ngokulizwa Okulizwa lelo lezwe elezayo elizayo ngokululwa Amen. Ibingelela ihamete engcwele yonke kaNkulunkulu ephakathi kwalipharakho namhlanje. Amen. Nginenjabulo amaNazaretha ngosuku namhlanje. Ugcwele amaNazaretha phakathi kwalikhaya. Utheme ifoni ubaba umbili ngelinye ilanga ethi mas sicabanga ukuza lapho. Ngavela ngashokha ngathi hayi ngizobe ngibuyele kuwena. Ngakazi ukuthi wona ngizobe ngibuyele kuyena ngesabathu usuku uyapho ngaphela isabathu usuku uhlale usekhaya lokudumisa ngaphinda ngafona ngathi hayi baba ngingafika ebe wayifonile nangenye imini sigule lo mntwana lo mntwana ofaka amatrix uthi ayi owayegula ngohlobo olumangalisayo bathi bazofika wacaca useze wayisibhedlela. Ngiyayibonga imikhuleko yamaNazaretha amen omkhukheli ke bona bayibona lengane ngesikhathi kuyo into ovela ukuthi khala mayithi yasukuma ngendlela eyiyona kodwa namhlanje kwaphila kusho yona uqobo athi angilashwanga umuntu mina lasho ngiyazi kusho yena ngoba yeye wayigula ingane ungazi ukuthi uzothi inani uyayibona ukuthi hayi iyakubazeka ngempela manje kodwa ngomusa kaNkulunkulu banqobeka konke lelodimoni naloko ukugula siyabonga ukungena kwenu phakathi kwalelikhaya kakhulu nginethemba ukuthi noma la bekhona nomkhulu bayathokoza namhlanje ukhona abangcwele phakathi kwekhaya isabatha likhuluma Nazaretha kohlobo olumangalisayo likhulu uzama ngamandla akho onke ukuthi ngifuna ukukhava yonke into ngolesihlanu mhlambe ukuthi chaza into encane
nginengane la ekhaya ayisonto iyayisonta kuqala iyayeka ukuthi ayekelana ngiyazi kodwa isikhathi sesabathi ngithe izolo nje ngakhohlwa Nkosi ayini Nazareth kodwa ake sokulethi mayizeke into ozoyenza yekusa ayina manje shonile ilanga ngithi alibothi lishonile yekusa ayini ngithi ngiyamcela uNkulunkulu asephambili ngelinye ilanga azavuselele lo lwathando Amen. owayenalo oyengagejwa January engagejwa July engagejwa mhlangano nje idimoni ikhona ke eNazaretha emhlabeni ebantwaneni lichithekile ningi uhlobo olumangalisayo umune ngane esathanda uNkulunkulu umbongo uNkulunkulu Amen. akuve kubuhlungu ukubuka izingane la eminyango ziyonothi izinyanga eziwu9 ukhulelwe uthi ukhulela umntwana uphinde ukhulise kuyagula lokho wehla wenyuka kanti ukhulisa into engenamsebenzi walutho ngiyanibongela mbili ngoba nibafana nisebancane uma nazi uNkulunkulu futhi ngiyeza ukuthi ngiyabona ukuthi into esegazini ngiyacela unyazilezulu likhumbule nangu usizo kade evutha nje impela ekholweni kodwa ngimthole eshona phansi angazi ukuthi yini uvumele amadimoni kanti dlubulunda emadimonini ekhona ubengageje usizwe naye bo kwavela kwashona phansi umapheli wavile kwavuka usizo wahamba inhlobo manje ngimbona ehleli abethi hayi gogo khuleka wena izoya esontweni kanti yakhala nomkhokheli lapha ezansi uthi inhlayisuthi ayikho bapho sizwe phi lithi ukhona usekhaya ngesabatha kasebenzi ngiyacela uNkulunkulu ngosula namhlanje uvuke unembeza wakhe Amen. uvuke nje unembeza wakhe azi ukuthi makuyisabatha shone ndlungwane yesabatheni noma lapho ngoba kumnandi ephameni akusho ukuthi uboshezelwe ethempelini la uya noma laphi uhamba uyophakela ufike udusuthe khona Amen. siyacela uNkulunkulu asikhumbule ngenzalo maNazaretha hawe inzalo yethu hawa ungcono unkosikazi ongazalanga namhlanje awungcono kakhulu ongazalanga ngoba ingane ezikhona nje hawo washiwo kuthiwa yasho inkosi eminyakeni yakudala omama bebethi bacela abantwana wathi hawo kuba ngini nangaba ngicela ingane ngoba ingane iphelile Ngicela nokholwa. ngabe ngicela ukukholwa into eseyisele manje intshela isihoko Yebo. uyazibonela nje la kudawo intshela isihoko legcwele leminyaka lezalwayo nalokuzala okungaka okuthiwa yasho futhi inkosi khona eminyakeni emidala iyathi niye eNazaretha niyawubona lo mbili ongaka baba ayisiyawubona ubikani abazi umbila wawukhahlela ungaka uneyikhwebu ungaka umfushane abazi wathi eminyakeni ezayo ingane zenu zobelethe ingane zingaka kunjani namhlanje ingane no11 years yamithi izalingana kanti eminyakeni yakudala bekuthi nje usisi omdala uthi uyagana kube nje ombala kuseyizintokazi kuseyizintombi nje ezingena ngane sisaze yakugana begana abantu beno30 ngoba ngikhumbula ukuthi eminyakeni yakudala ekliniki ufice umama ukhulelwe umama omdala Una 45 years. omdala umama lo ukhulelwe nengane esuke esikaleni kuphela ayikho into ozoyifica ekliniki ngekho umuntu olanda iphilisi ngekho intombazane ezojova kule mjovo eseyikhona namhlanje siyacela ukuthi uNkulunkulu asikhumbule eNazaretha ngoba uyabona nje kunje la eminyango uyabona ukuthi sekufezekayo zona izinkulumo ezashiwa amakhosi asephambili umhlaba uyagufa manje ozange ubone ukuthi abantu bangavile basuke bobhodloza izitolo bathatha ukudla kwabantu bathatha izimpahla ezitolo
usale ku-empty basuke eThekwini manje bazoprocessa it awazi ukonakele siyacela ukuthi uNkulunkulu asikhumbule lesi sikhathi esiphila kusona sibambelele onyazini singadedeli Amen. ngoba akekho ongaliboni unyazi ukuthi uNkulunkulu ngoba abantu abaningi ufika umuntu afike ethempelini athi uthwema ngizela ethempelini lonyazi ungasho kanjani ukuthi akiwe ethempelini lonyazi kanti unyazi alona uNkulunkulu asibambeleleni futhi uma ngabe niyabona amantombazane bayangena manje abantu abanye bayangena abantu ngamandla manje alikho isabatha elidlulayo engekho umuntu ongayigqoki intombi emhlophe engekho umuntu ofike engagqokile hlezi kugcwele abantu abangayigqokanga intombi emhlophe wonke amasabatha labo bantu abazizeli bathunyiwe ngoba uthola ukuthi umuntu athi efika ebethi bengicela uMshumayeli nginenkulumo naye uMshumayeli waleli sonto khona inkulumo ufuneke ngiyibike kuyena uyazi esonto yabona bevele ufike behlaba ujenge la kuMshumayeli abangayigqokanga intombi emhlophe inqwaba manje ke thina senza njani thina esilanga phakathi asinakile ngoba thina sithi sesiyimalaza asiphelele kanti hayi cha iyasetshenziswa ngendlela eManazaretha iyasetshenziswa ekuphambeni uyanikelwa khona into ekhalisa abantu ukunikela kuyabakhalisa kakhulu abantu kanti akukho la nganikelwa khona uyanikela umhlaba wonke umnikelo nawo ucenta ngawindlela Amen. ngoba okucelayo ngeke uvele nje kwehle ezulwini kuze kuwena ulungiselele uyanasho uMshumayeli athi manginikelwa athi bika konke noma inhlobo yomnikelo ofuna athi bika kona ungaveli ulethe nje uthulile ngoba ushemba akawadli amandla omuntu uzozuza kusasa Amen. kumanje uhlele esitshelethi kuyakhiwa ebuhleni kwaFristezi athi nikela nikela ubike lonke usizi lwakho uzoyithola impendulo siyacela uNkulunkulu osekuphameni asikhumbule nakulo buyalu okukhona la ngaphakathi ephameni kodwa sinethemba ukuthi owashiwoyo amakhosi amadala asephameni athi kuba khona ikhathi lapho kuba khona iyalu kodwa nze nibambelele oshembe bayophela abaningi kusala ushembe oyedwa Amen. niyababona ukuthi sebebaningi kangakanani manje kodwa nje isigcino sikanongqi uyosala ushembe oyedwa umhlaba wonke wembatha ngomhlophe Amen. uyayimbatha aManazaretha umhlaba manje ngomhlophe ngoba abanye bathi sebeyasaba ukushiya inkonzo zabo athi yazi ngabe ngiyeza kule nkonzo yini ngoba cha hayi ngiyabona iyona impela kodwa manje sengimdala angani uma khona impesheni yini inkonzweni athi umuntu sengimdala ngizophuma kanjani kuzothiwani ungcono ukuthi ngasheshe ngayibona ngisemncane siyacela uNkulunkulu asenze siphathe kahle into kaShembe sihloniphe ngoba aManazaretha silandela inono ikhathanzipho nathi asibe amakhathanzipho sihloniphe ungathi uma uhamba endleleni ukuthi ukhona uShembe nje waphela babile bathi siuShembe ukhona uShembe nje hayi thina sazobani awuvele beyincwadi efundwayo nje uhambe emgwaqweni ukabona ukuthi iNazaretha niyazi aManazaretha emva kumlando ukuthi uzihambela nje awunake lutho athi umuntu usawubona uNkulunkulu uthi awujava ngiyabonga kanti ngiyabonakala nokuthi ngiyiNazaretha kuba mnandi ngohlobo olumangalisayo noma mhlasimbe umuntu athi uyazi ukuthini ngithe ngilele ngakubona uthi awuShembe ngiyabonga Shembe kanama ngisabona ukuthi nguwo wakho iManazaretha akubuhlungu kuba iNazaretha
ngoba abantu bakhuluma into abayithandayo ngaso sonke isikhathi. Yabona thina esakhela abantu esakhela phakathi abantu abangona amaNazaretha. Ngesabathi abantu nisizini ngiboleka ibhodo. Yeah. Uvela umuntu isilingo lesi. Hey, angiboleka uXhakamani Jehova. Ngithi mina niyazi nje ukuthi isabatha namhla. Bese ngikhohliwa yilento yenu. Bazalwane ave kubuhlungu ngithande kule nyanga eyidlule ushoniwe ngale ekhaya. Bafona nje ebusuku lesihlanu. Ngathi hayibo mama nenosizo namabhodo amakhulu osiboleka amabhodo. Ngithi mina hayibo ngithi naboleka ibhodo lami nina labuya lingenasivalo. Aninasivalo namhlanje. Hayi anika ungimela ngenqaba. Babehle noma nena akazi ukuthi noma bakhuluma abathini. Kwaphela kanjalo nje zange beze kwafuna ukuthi ngoba ikho into esilingo njengabantu abawumndeni abangakhona. Bayisilingo ngohlobo olumangalisayo. Ngithi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi nje anginikele sosibindi sokuthi ngithi angibolekisi. Yabo nje laba la sebeyazi ukuthi angibolekisi nalaba ngabami angibolekisi ngesaba. Into yala ekhaya iphumkesa ngeke ngitshele nje abantwana nomuntu ufuna ama-tipex ningamniki ngesabatha. Amen. Nje. Ngoba siphelelwe na ukudla izindlu nje awazi ukuthi yini. Siyacela uNkulunkulu asikhumbule. Naye nendodakazi yami ithi yakhala ngalithi udla kuphela zonke insuku kuphela ngakingaphi. Ithenga igrosa ngenyanga ingakashaya mhla 15 iphelile. Angazi ukuthi yini kunedimoni elikhona ngale usizwa ngazi idimoni lana. Ngiyacela ukuthi unyezi bezulu umkhulu ngosuku namhlanje nje kube nje ke iphelele lento kuphela kokudla ngoba nasi isikhathi senzima amaNazaretha ukudla kuphela nje awathi uzokuthengaphi. Awazi uzokuthengaphi ngoba uyabona manje uya lapho ukuthi uzolamba nemali yakho. Yebo. Uya lapho ngoba angithi bayashisile indawo zokudla zonke eziningi bazishisile bayasuka bazothenga la uzophela la emahholiseni. Unayo imali awathi uzothenga. Konke lokho uShemba wakusho ukuthi kuzokwenzeka. Yebo. Uzolamba nemali yakho. Ngezwe ukuthi ngelikila ngobaba ubona amadoda ebaleka. Yini? Uyiselesele wathi awunibaleka nje nizoxoshisa ngengilanga nilibamba nifuna ukulidla. Ngoba nayi indlala yesa. Akumaje. EmaNazaretha kunzima. Ngoba nawo uMachi lo ka2019 ngikhumbula kahle sike eAfrika ubaba washo athi abantu abampunti enkulu ezayo. Sathi unyazi luthini. Waseshila umabona kude. Wathi kunenkulu enkulu ezayo abantu abami. Hayi sadinga nje ukuthi uthini. Kunjani namhlanje? Fikile isifo sabaqothula abantu. Namhlanje kuyilento engayazi ungazothi kuyini nje bakunje emhlabeni. Ngoba manje angisabontisana ke icorona. Sekunakwe lento ekade yenziwa abantu. Ngoba nayo lo mangomeni ndina akasafaka isifonyo. Usekhululekile. Siyacela uNkulunkulu asikhumbule emaNazaretha. EParliament ngeke ngene umuntu okholwayo. Amen. Ukuzwe izwe lilunge. Ngoba izwe lilunganga nje ukuthi kuhlela abantu abangakholwa abangamazi uNkulunkulu. Abazi ukuthi uvunyelwana ngokuthi hayi cha izingane sezingazikhiphi izisu. Bona kodwa abakhishwanga abazali babo. Kodwa kuthiwa kukhishwa izisu. Yonke into ukulungile okusemthethweni abashadiswa ngumngili. Konke lokho ukungakholwa. Siyacela uNkulunkulu akayikhumbule iSouth Africa ikibuswe amakhono. Angazi ngosebelwa bodwa manje bada safuna iNC ukuthi kobusane asazi sicela uNkulunkulu azafaka umuntu okholwayo ngaleso sikhathi esiyofika esingasaziyo ngoba nje akonakele emhlabeni. Konakele. Asibambeleleni unyazini ukuthi makuphela izinsuku size simbone. Amen. Ngoba ngiyethemba ukuthi sihlangene la nje sincenga uNkulunkulu ukuthi ngomhla kuphela azasikhumbule. Uthi mawufa ufike ngale ufice unyazi. Amen. Akuve kukubi ukuthi iNazaretha lidlule emhlabeni. Uthi yezwa uthwanali liyabonakala. Oh God. Ayimbi kabi lo yonke.
silethe uNkulunkulu asikhumbule akhumbule inzalo yethu uze ukuthi noma sidlule emhlabeni ubuNazaretha uze bungapheli phakathi kwamakhaya ihleli khona. Amen. Uze ukhunjule ngisho nangomnikelo unikelele nje ngoba ave kunzima ukuthi ushone kuvele kuphele. Ngiyangidabela u-anti wami udadewabo baba washona eNazaretha ebuthanda uNazaretha ngohlobo olumangalisayo washona nengane zakhe zemaNazaretha. Ithe ngiyezwa ukuthi abasindisiwe. Oh God. Azange azenzelwe ngisho iqude lenkukhu anti. Kodwa futhi wayibona into eyaphambili kubona ukuthi njengoba sebesindisiwe nje yini ewabusisayo. Yacetha uNkulunkulu asikhumbule iy'ngane zethu zize zibazi ubuNazaretha zize zazi ukuthi masidlule emhlabeni kufanele ukuthi ziyosinikelela uNkulunkulu. Amen. Ngoba kuthiwa umnikelo uyakhuphula nokuthi ukhunjule phakathi kwekhaya ukuthi hey namhlanje sikhumbula uma kuthiwa konke lokhu kuyakhuphula ngoba phela kuthiwa iminyaka eminingi oyihambayo yale ndlela engaziwa umuntu esuke yaziwa umhambi kuphela. Miningi iminyaka ehanjwayo okwenziwayo phakathi kwekhaya kuyakuqhubezela njalo uzofika enkosini yakho mangaba uyofika singazi. Siyacela ukuthi unyazi lusikhumbule kuphele nalolu bhubhane sikwazi ukuthi ke siyonyathela emzini wasebuhleni. Amen. Kwaze kwanzima ukuhlala ungayi nasebuhleni ungenzi lutho. Uhlale nje awuna July awuna January awuna lutho nje. Siyacela ukuthi uNkulunkulu asikhumbule udlule lesiwombe esikhona saloku kufo abona ukuthi uRamaphosa kuyophela ngoba la kungathandazwa. Kanti kuyophela ngoba kuthandazwa. Ngoba bona masebexakekile bayahamba baye enkosini bayocela enkosini. Amen. Kodwa uthi thina sihlale singasonto. Ngoba nangu noZuma Ndini lo uhambile usemxakile wahamba enkosini. Naye uRamaphosa uthe xa iCovid efuna amanzi uhamba enkosini uyofuna amathanga. Awazi kungani manje bengavumi ukuthi uShemba aqhubeka athandaze ngoba bayamazi ukuthi uNkulunkulu bamazi kahle ukuthi uNkulunkulu kodwa bavalile futhi bamandla ngale khathi zomhlangano ukuthi bavele bavale. Kuzoba uJuli kuzokugcina uJuly kwavala. Siyacela uNkulunkulu akangene kuzona inhliziyo zabo bona lababusi bomhlaba bazi ukuthi kwenzakala emhlabeni ngoba manje uyabona ukuthi nabo abasazi lutho ukuthi kwenzakalani. Umhlaba uyabhubha bakhona babhekile ukuthi besingacabangi ukuthi kuzokwenzeka kanje. Siyacela ukuthi uNkulunkulu asikhumbule eNazaretha asibambeleleni ebuNazaretheni. Amen. Sibambe singadedeli. Ngiyanibongela mbili indleleni enenza ngayo. Angathi nimsefu inkosi yezwe namhlanje. Oh bakithi. Ni labo lento eniyenzayo ningayiyeki. Ningayiyeki uNkulunkulu nje aniphela umandla ukuthi nje nibambane njalo ngomsebenzi kaNkulunkulu ningayeki. Ngoba ngiyezwa la ngene khona sala kuphila. Ngizothana niyengala ngaphesheya entantala. Izothoka sala kalala. Amen. Kwasala kalala. Ekani lapha kulamoze naniyebone la emzini oyinqabe sake sana umkhokheli ngelinye ilanga lapha nabanye obaba. Omunye ubaba wasale phethe isibambo sika Jack. Akawazi uJe washonaphi. Wasale phethe isibambo. Amadimoni maningi eNazaretha. Amen. Futhi amandla ke manje. Afuneke siwahlulele. UShemba kahlulwe idimoni. Amen. Afuneke nje siwahluleni ke manje ngomthandazo ngoba la idimoni libhilithile liyakhala alarm. Ngizovuka. Vele ngafukile. So uzothandaza ngo-4:30 ngo-4:30. Uyothandaza ngo-12:30. Yini idimoni lifuna ukukuzuza? uNkulunkulu akasikhumbule sixake namatshe ngoba kuthiwa angena ngamandla amadimoni mangaba amatshe egqwalile kanje. Ngoba ngake ngizwe nje umuntu angena athi oh niyaphila la ekhaya ngithi mina siyaphila athi liyaphila ngenxa lamatshe lemnyama. Athi ngaphandle kwalamatshe nje nina yiphi indaba yenu?
ukuthi kanti kwenzakalani maZaretha asazi. Siyacela uNkulunkulu asikhumbule sizikhuthalele izikhala asinikeze zona ukuthi asifike ngazo. Amen. Ngoba phela shuthi la manje izona ikhadi. Njengoba kuthiwa nakaleza ley'khathi ezizayo uyosizwa amatshe amhlophe. Kubhalwe oDumsane ekhaya, kubhalwe oShembeziwe ngoba phela sokwaba khona ney'tika. Athi umuntu methi inhla amashemba lawo ashaya dlobhe. Ngoba kuthiwa usosinda ngoba sihambisa emathempelini nakwakho mohleli kwakho akube acakiwe amatshe amhlophe. Ubhaliwe oDumsane Jehova amen. Ngoba sikhule mina kunjalo ukukhula ikhula amakhona wonke enoDumsane. Esangweni kubhaliwe uDumsane uJehova amen. Esicabheni kubhaliwe uDumsane uJehova. Umzwe Nazaretha futhi qala izicabha zazivama blue ngazi okwenziwa yini ngikhumbule nje ibizema lezi izicabha eziblue kubhaliwe uDumsane. Asiphindeleni lapho ngoba umhlaba uyasona. Amen. Emakhayeni ungabi iNazaretha ngoba kubonana ba lapha shembeni ngane kubonana ngenkehli kuphela. Kubonakala ngebheshi ukuthi maye umzwe Nazaretha lo umuntu akabone ehamba lapha ukuthi hayi amaNazaretha ukuze sisinde nabo lezo zigagayi lezo ba futhi asazoshawa futhi kuyabona kathi sizoshawa. Kuyabona kathi sisazoshawa ngempela amabhulu. Ngoba ngizwe izolo kuthiwa unebhulu lapha eMkholombe vela flat. Mina nangisuthi bantwana noma manga nomqinisa ngaso. Bagijima abantwana avale endlini ejikijela ibhomu bazihambela. Ngoba amabhulu kade evimbela lapha emabheke. Uyeza uthiwa ey'tolweni manje hayi asimfuna eGalariya kuthiwa bathi abafuna abantu abamnyama. Uphindaphi phinde ebandlululweni. Sizoshawa kamabhulu ngoba ngiyakhumbula ngizwa ukuthi yathi Nkosi sikhona isikhathi lapho esoshawa. Losinda ngibe mhlophe nje kumkhuphe kade esho. Akaze ubave ngekho la eNazaretha. Okwangipintsha uthatha uphisa ngawo. Awube nokube ukuthi uzuzikinye ngawo nakalezo nsuku. Ufuna ukuthatha uphise ngawo. Kodwa uyabona ukuthi hey hayi kube eminyango amaNazaretha ngikhathali. Ukuba esitolo sendwangu basenze njani eThekwini asazi. Ngoba ukaliko awukho. Futhi impela ake sibhincene ukaliko noqobo lwawo. Ngikhumbula ngomnye uJulayi kule minyaka lesi eduze nje edlule. Ngibona omunye umntwana. Ngithi mina awu buyile ebuhleni uthi bengile ebuhleni uthi engijale kambi ngithi ngijaliswe yini uthi engithengile uNazaretha ebuhleni ngabuya nawe. Mangilele ekhaya uyafika omkhulu. Uthi wemzukulu yini le? UNazaretha mkhulu. Wathi uNazaretha lento? Yebo mkhulu. Thina sihamba sigqoke lento. Wathi thatha lento. Uhambe uyoyilahla ungayiphi umuntu. Uhambe uyothenga uNazaretha. Ayithandeke nayo indongo yasesihogweni maNazaretha. Hayi futhi iyona abayifunayo. Hayi yona efunwa kakhulu. Ifunwa kakhulu. Ngani masiyazikhohlanisa yini masithi yake ingcono le ngoba ukalika. Angazi masiyazikhohlanisa yini. Ngoba futhi umuntu ubuyisa umqondo. Ngalela langa sowulele phansi. Ngeke kuthathe indwangu kangena behlele ukuthi uzoqoqwa ngayo. Ngeke kuthathe le ndaba etatazela ukuthi uzoqoqwa uzofuna ukaliko. Ukaliko kuphela into ebaleke kona washa uthi chathi ube muhle. Ovela ugqoka ukaliko. Lezi ndwangu lezi impela ugcwalisela wona ukuthi ngekhathi wathi Nkosi eminyakeni ezayo amaNazaretha azokwanda bemaningi. Kuyoba khona abantu abazithanda kakhulu abayobe sebegqoka indwangu yasesihogweni. Niyabona ebuhleni ukuthi kunjani. Mase kuthiwa yisabatha sebegqokile hayi uyabona ukuthi bazithanda into ezihlolo nokunyathela. Hayi kona la inhla isuthini liyabhubha. Hayi liyabhubha iyazithanda inhla isuthi uyibone nje shawu uNazaretha wakho oshala lapha phansi. Fika ithawula elifake la ekhwapheni.
noma khona umqhele nje uyawubona ukuthi hey kuhanjiwe la siyacetha uNkulunkulu asikhumbule eManazaretha siphume ezintweni zobuhle ngoba abantu bavele bashinto eyodwa ubaba kasho lutho nje yabona mongase uhambe manje uthi nje bakumakhaza kulamalanga ufike nisifika nje ngiyazi into hey baba vele kubanda sicela ukugqoka nje noma amasokisi etempeleni sothi inkosini busise igqoka yeka zaphikisa ngoba siyokhuluma siyokwephula umthetho siwazi Amen. ngoba into yazi kahle ukuthi ayenziwe ekuphambeni musu kuyenza musu kuyenza noma ngabe ke le imnandi kanjani lo ifisayo awudle yona le babayo yasephambeni lehlungu ngoba le impela Manazaretha kunzima kakhulu ekuphambeni kunzima kuhlobo olumangalisayo ulula kodwa mase ufikile sowuphakathi uma uyithanda into yakho ngoba nje hayi umukhule nje wazimisela ngoMnazaretha akho kwane enzima ukudla ukubanda abathi kuhlungu akho kwanto elihlungu ukudla uzukuphindelela udla ukubanda awuna nkinga amanzi abandayo awuna nkinga ayikho ukuhamba ngezinyawo noma ngabe kuyabanda kodwa uma kuthiwa isabatha nje awuna stress zishayela ngonyawo lwakho siyacetha uNkulunkulu asiphe lelo thando lwasimthanda ushembe sigcinile nezelo zezwi lakhe into kufanele siyenze ukuze simbone singabajaha watatazela ngiyamthanda umkhokheli ngoba umuntu umephendukile akamthungela itatazela ubona nje labantwana abashayela uqalile ngoba wabona abantu abanalabantu babo abalawulayo abawufundi lendwangu ezizigqokayo abazifuni useyithengile umuntu ukuthi ayike lo awona Mnazaretha asufuni ungawugqoki athenga uqalile noma sowuzwile ukuthi kusho njalo empini lo ngoba abanye abafuni nje itishi lezi ezizwayo yabo le mdlidlo lesiyidlidayo eshonisilanga abanye abayifuni funeka nje usha uMnazaretha akabhombela nje ubunjalo nje ngoba noma uthi ubona izithombe lezi zikabhombela thola uMnazaretha nje hayi lento esiyenzayo manje ushemba azasikhumbule eManazaretha azasikhumbule sike sihambe endleleni yakhe ngobuqotho singabwenzi okwethu ngoba inkinga sekubula ukuthi senze okwethu nokuthi ubone umuntu ezokuthi nami ngizokwenza ukuthi oke wenze le owayizela ungabheki abantu ngosibusenizwe Sengasolo mama. Ngikhetha inkosi yaKristu. amen Ngisuka manje ngicela ukubonga nokuthi mhlawumbe sinisithandazise nisigqugquzele kule nkonzo esisanda kuyingena sebasha lana. Ngicela ukubonga umama uGumbi nabo baba uMndili nabo abahleli befika-ke ekhaya befika ekhaya-ke besigqugquzela kuyona. Ngesikhathi ngibona mhlawumbe ukuthi hayi kubuye kube nzima khona into zibuye zibe nzima kuyona kodwa nje basizwile ukuthi kuthiwa phela la sizosebenza ungavele uhlale kuphela ube comfortable kuyona funa usebenzele into futhi engisukumisayo ukuthi nje ngifuna ukuthi nisithandazise siqine kule nkonzo Amen. ngifuna ukuqina ngempela ngoba angikuboni ukuthi ngisangaphinde emuva ngoba phela bangitshela bakithi abadala bathi sebela bathi abayikho kwenye indawo balana ekhaya-ke sakhula simasulumane simamuslim obaba nabomkhulu bebe strong kakhulu enkolweni ngendlela bekuthandaza ngayo ngendlela bebehambela begqugquzela ngayo inkolo yabo kodwa manje ibona ebathi sebelana abasekho ngala sebelana ngayilo nto ethi mina akusekho ukuthi ngaphinde emuva noma ukuthi befuna nje siqine nje kuyona ngempela sibe namandla ukuthi noma khona ngesikhathi esingohlungu nento ezibona ukuthi hayi asihambi kahle ngendlela so ngicela ukuthi hayi nisithandazise ngibonge futhi labanye bonke futhi ngoba ngaphandle kwaloko njena inkosi unyazi lezulu ngiliphuphe nalo
nomqalo wendlela ngingamphupha nayo so kusho ukungitshela mina ukuthi le ndlela engithathile i-right le ndlela sihamba kuyona Amen. iyona ndlela lesifanele siyithathe and futhi khona labasho khona futhi bathi wonke umuntu uyaphindela emuva back to the roots futhi bonke abaningi abantu basazophenduka babe emaNazaretha vese Amen. umuntu omningi amandla nje ethi noma ngibona ukuthi kunzima ngesinye isikhathi kodwa ngicabange lo ngithi naye ayikho enye indlela iyona yodwa lena and futhi lapho ukuthi ngelanga mhlawumbe kwenzeka ukuthi ngishona ngiyofika kobaba nabomkhulu ngifika mhlawumbe khona okunye engibenzele kona ngilana bangibuza ukuthi nokuthi akwenzanga ngani noma ngifike ngithola ukuthi mhlawumbe bake ehlungwini bahleli kambi and nabe ngikhona lana ngikwazi ukuthi ngibasize kodwa ngizange ngibasize so ngifuna nje ukuthi thandaziswe kulo ndlela nezinto ezinoshumusho nje zidlule amen Sekhona ithuba silumaleke. Amen. Ngicela ukubonga ukuthola usuku lesabatha soba sithole ukuzogoqa lekhaya lakwafowa sive ubaba nomama wethu mama uKhokheli sive amazwi abasiyala ngawo ngalesi sikhathi esibi Nkosi yami sicela ukuba sithandaze ngempela kuba nazo into eziningi ziyenzeka uthi lithi ilizwi uma ngaba khona la lithi ilizwi khona uma ngaba nikhuluma nami ngiyonizwa nginiphendule sicela ukuzithoba kuNkulunkulu asizwe izihlobo eziningi zikhambile Nkosi yami nasi sifo siyacela uNkulunkulu ukuthi noba sifosini ngosiyazi ukuthi uNkulunkulu akahlula lutho noba isikhonyana noba inkingi noba intoni kathiwa kofika isifo esofika noba sinjani sicela uNkulunkulu ababishamba ashwelezise asiphilise sicela nokwenza intando kaNkulunkulu nokwesaba sicela uNkulunkulu senze intando yakhe njengoba besiyala omama sicela senze nje intando yakhe hloniphe nokuba njengokutshiwo kuthiwa nakuzaba lesihlanu utshetshe ucime kube novalo kwazi bafunala utshetshe uzilungiselele kube novalo sicela ukuba novalo kwesaba sithi imiyalelo esiyalela ngayo sicela Nkosi Yesu Amen. Amen. abantu abadala bangayithanda ngibingelele umama ngibingelele ubaba ngibingelele inkosi nje ingwana uzowathekile siyabonga amagama akho ma anevuselelo enkulu kahle ngoba isikhathini esiningi kuke kuthiwe umuntu ngizobeka nje futhi ngibeke ngithanda kabi ma izeke ngakaze mhlawumbe ngisho kubo ngiyamthanda umuntu o straight forward ayibekayo nje into njengoba injalo Amen. ngoba lana esikhathini samanje umuntu o straight forward ukhuluma into njengoba injalo unongathandi abantu abathandi ngoba awubakhohlisi noma ulandele eningi uhlezi ukhetha indlela yakho uyiwani so mina ngeke ngizithola isikhathini esiningi ngithanda ukudifa yabo into angithandi ukuthi ngibe umuntu othanda ukulandela ngeke ngibhekisise into ethandwa ibona bonke abantu ukuthi yabo le ngibhekisise kahle kodwa bezikalawo magama ke ngizophinda emuva nje njengoba kade eshilo ke sisiwamduze la ukuthi sasa ama-Muslim isikhathini esiningi ubaba babe strong kakhulu lento Islam inkolo kuzobe namhlanje uma nawe seyi-strong Muslim ngamanye amazwi ke zama ukuchaza ukuthi as strong as they were
kodwa still bayakhona ukuthi babuye bazosho ukuthi sicela nisenzise ukuthi nokuthi ngalo magama ngizama ukusho ukuthi bayasikhombisa ukuthi iyona into esasilandela thina nabo babelandela abantu abadala babo ngaleso sikhathi kodwa manje sokwaguquka ngakunomfowethu la umfowethu I think angazi ufika kwesibaba kodwa ubaba wanengane eziningi ngoba wanamakhosikazi phambili before uma sasi close ke nalo mfowethu too much sinaye so wayengijwayele ukungibonisa izinto eziningi nami kanjalo kwafika isikhathi sokuthi ashone before ashone wangibizisa yona ndlela engagcina sengiphindele eNamibia la bayikhona wathi sengifikile into owayisho kumina wathi yazi ngiyajabula sokufikile ngane yasekhaya kodwa manje into eyangixaka ukuthi khona udadewethu omdala wayikhona vele naye lapho kodwa kuyena wathi kumina yazi ngiyajabula manje njengoba ngibone wena ima ngibona umuntu ngijabulela ukuthi sofikile noma ngahamba kathanda ukuthi noma ngahamba uyapi wathena kumina ngiyahamba ngiyakude la ngiyakhona kodwa ngizothula isikhathi eside ngeke ngicommunicate ngeke ngize ngikufonele shuthi yena wayikhuluma indirectly wangakhulumi intercom wathi ngeke ngize ngikufonele ngeke kube khona iconnection whatsoever khona wangitshela igama lama-powers ngayezwa kuyena wathi kunama-powers azoshintsha kuzovaleka konke lokuvaleke emva kwaloko khona ama-powers azoshintsha mase kushintsha lawo ma-powers kube kuma ngizokwazi nokucommunicate nawe nami nabanye kodwa kwamanje ngeke ngikwazi kwathi ngolesine ezoshona ngolesihlanu ekuseni wangibizisa ekamereni wathi kumina ngicela uzolala nami lokho kwangithusa futhi wathi lala nami ekamereni ungangishiyi ngedwa kwathi mina okay wayelele embhedeni yena mina ngilele phansi kuze kwakhe so wayengasakwazi nokukhuluma wayevele athinte ashaya umbhede bese ngiyaphaphama mina bese ngiyambheka abese acele lonto ayicelayo ngimnike ngimenzisile emva kwaloko awushaya umbhede kathathu sengizumekile mina bese ngiphaphama athi kumina ngicela ungithwale ungisuse embhedeni ungibeke phansi ngoba labantu abazofika ngeke bakwazi ukungithatha ngilapha ezombhede ngithi abapha abantu athi ukhulume nje lawo magama engakwazi ukukhuluma obviously kwavula lawo magama lawo mazwi phela bese ngiyamthatha esinda enjalo ngoba lokho kuthiwa umuntu noma kade mkhulu kangakanani noma esekuthiwa kube yisifo kangakanani isindo sakhe ashintshi esinde enjalo ngamphatha ngamthwala ngamehlisa ngambeka phansi bese ngimbeka phansi kwathi kumina hamba uyongiphekela iparish clean ungafaki ram ungafaki lutho agijima ungafaki salt agijima ngamphekela iparish ngapheka manje ngigijima kodwa ngibuye futhi ngizomcheck ngiphinde kanjalo ngabuye mase ngibuya sengiyamvusa manje nali iparish wasukuma wathi ngimfunze ngamnika wagonya only once akwesibili wathi cha wasethi kumina ke waphinda wakhuluma wathi mase kuzofika lawo ma-powers ngeke kube khona i-communication mase kufika lawo ma-powers kuzobe kuwumase ngicommunicate nawe sengithi mina okay hayi ngiyakuzwa ngikuzwile lokho but to me angifuni ukunaka lo zinto ngoba ngiyambona manje kunoshintsho umuntu uyabonakala mesezohamba ngangisemncane futhi ngangiqala ngawubona nomuntu zonke lezi zinto kumina kwakuyinto enkulu but ngahlala la kuyena wangithuma ngampela ngaphuma mase ngiphuma wathi kumina ngigqokisa amasokisi ngiyagodola ngigqokisa amasokisi wathi okay hamba kuyongikhelela amanzi ngahamba mase ngibuya ngiyambona lana usevala ngeshidi amehlo akhe yabo ishidi leli ngihlala embhedeni night frost useyavala amehlo mase ngiyagijima kuyena ngiyamthi usethi kumina angazi befuna ukuthini kodwa khona lento ebeyisho wavele wakhiye kumlomo wakhe wabukhamba kwakhe njalo mina manje angikwazi ukukholwa lokho ngoba akufiki lokho kuwena ukuthi hayi sekuyisona isikhathi lesi
sengiyagijima manje around ngithi mina sengiyakubantu ngiyasho la kodadewethu ukuthi hayi akasafuni ukuvuka angisho ukuthi sehambile because it doesn't register kumuntu ukuthi sekuyisona nesikhathi hayi nangampela kuyenzeke lokho konke lokho-ke kube phela kwakhona-ke angcwatshwe kuphele kanjalo kwathi mese ngiyethuneni-ke kuyena manje ngangikhala kakhulu-ke ngoba ngangimkhonze too much I couldn't believe ukuthi wena ungangishiya kanje sasimthembile yabo lento ukuthi ngithembe umuntu oyi-1 ekhaya yabo mengigula mengimfonela he knows ukuthi yenze 1 and 2 kuyenzeka ulunge noma egula ingane manje kwasehambile so njalo ngangihlezi ngikhala-ke ngiyokhala ethuneni lakho because I had a lot of problems ngaleso sikhathi wathi yena kumina sefika ephupheni ethi kumina ngila yabo ngila kodwa manje ungikhombisa ithuna lakhe it's like ithuna lishone more phansi than la likhona yabo la liye deep more uthi kumina ngizokusiza kanjani mengila kusiza kanjani mina angikwazi ukukusiza mina ngithe mase kuphenduka ama powers kwaba njalo wathi ngelinye ilanga sengimbona ngakangeni kodwa uManazaretha ngingambona egqoke ingubo emhlophe but le ngubo emhlophe yayingafani nalawa amaSulumane yayinje kwakuMnazaretha manje sengivula mina mase sengiphupha-ke manje selapho senjalo mara uyasmile kodwa akakasondeli kumina which at the end of the day kuzama ukungichazela ukuthi bengitshela ngalama powers azoguquka ukuthi ene bese kuguquka ama powers senamaNazaretha nani nonke senikwazi ukusenzela izinto so kwazi ukuthi sicommunicate nami Amen. sengishola ukuthi ngiyabonga amaNazaretha ukuthi siyibonile indlela ekhaya yize sonke ke singakaphenduki siyacela ukuthi sisize ngemthandazo le ekhaya ekhaya obaba nabomama ibanathi ngaso sonke isikhathi ukuthi sigcine sesiphenduka sonke sisilandela le ndlela efuna ukuba nesiyayilandela. Ngibonga amagama. Amen. Yamthetho unyazizwe. Amen. Siyabonga bangcwele. Inkulu inkonzo uNkulunkulu asiphile yona. Ngoma bethu. Hayi. Sesho ukuhlangana kwethu. Ukhona ngempela uShem. Amen. Ongenayo indlebe-ke akazwanga. Kodwa-ke oney'ndlebe uzwile. Kodwa-ke iNazaretha umuntu okathi ngisho kushunyayeliwe wabubule. Uthi uyambona usenza lento ade ibubulela. Ubese uxaka ukuthi kanti ubebubulani. Hawu. Nayi le mNazaretha ekukhulunywa ngayo ibiza 1000. Yeah. Umuntu uzangabi nemNazaretha nje ingoba ubiza 1000 ngeliqongelele. Futhi njengoba kuthiwa i-10 kufanele ube no-10,000. Sizongabi nayo iMnazaretha ngoba sifuna le 1000. Wakhuluma elinye igama omunye wathi abasayigqoka iMnazaretha kuyodla amasi. Sebegqoka le ebizayo. Ngase ngithuka ukuthi lo muntu uthuka into eshiwo uShembe. Lungile abayigqoka le Mnazaretha. Hayi siyabonga bangcwele inkonzo enkulu kangaka. Sizocela nje ukubuyisela le ngoma ngoba sithandiwe uNkulunkulu ukuhlangana kwethu. Ngoba bengeke nje umuntu athandaze yedwa omunye. Bese yezenzela loka naloka kodwa ngoba uNkulunkulu ukhulumile savuma sahlangana sesiyenzela intando yakhe. Siyacela ukubuyisela ngesihlabelo 150 mase sihlabele socela umamkhokheli asibusisele ngicela inkokheli sicela nayo. Nothando umkhululi
Zimemezeni